Bafowethu ake sinibingelele namhlanje sinamukelela kuMongezi TV. Bese sithi sicela ukuthi uma uqeda ukungena kuleli khasi lethu press usubscribe, ulike, ushare. I-content ke lena emayelana neZayoni. Nibingelelwa uMbuzi Mawu, sicela Simelane Mahlathini le eBaqulusini eMondlo. Namhlanje ke bafowethu ngifisa ukuthi sikhulume eZayoni ngalento okuthiwa izikhundla eZayoni. Ikhundla ke into ebaluleke kakhulu eZayoni. Abantu bengenza nje sengathi hayi ikhundla kwaShakacima. Ikhundla into ebalulekile kakhulu kusuka nje usakhula. Mawukhula eZayoni usukufisa nawe ukuthi sengathi ungaba umfundisi, yabo. Because phela masisakhula uze ulidlale isonto. Awabona isonto uzulidlala isonto, yeah. Manidlala lapha nezingane, nidlala isonto, omunye abe umfundisi, omunye abe ubani, yabo. So ke yonke leyo nto leyo kwenza ukuthi uadmire abantu abakhulu ebandleni, uadmire izikhundla ezikhona ebandleni, yabo. Bese sidlala isonto. Udlala isonto like uyalifaka, yabona. Ucula inkolo zabaphostoli, ucula uNkosi Sihlangene konke, yabo. Nishintshana izingane ngithi ama-activity lawo enzakalayo lokhu nje ebandleni. So ke indaba yekhundla ke isukela ke nisesebancane, yabo. Nathi nje sisesebancane sasikhula izikhundla kuyinto esibonayo ukuthi okay baba ubani ukuthi baba ubani ukuthi mambani ukuthi into ayibona lonto leyo. So ke izikhundla ziwabulela amabandla kakhulu waseZayoni, kakhulu izikhundla. Zingozi izikhundla and okubuhlungu ukuthi namhlanje abantu basayithanda izikhundla. Wobona ngoba umuntu mhlawumbe akachaza ukuthi masikhuluma ngezikhundla sikhuluma ngama-position. Sikhuluma ngama-position. Izikhundla eZayoni engikhumbulayo nengizaziyo ezikhona. Kukhona isikhundla sikaGoso lo gade eminyango lokho abakubiza nge-usher kwezinye izinkonzo. Kithi kwakuba uGosa. uGosa ke kwakuvama ukuthi because umuntu wayedila kakhulu nezingane kubekwe nje mhlawumbe insizwa noma umama uhlaza ngebala. Uzothi mayebuka ingane ethi jeqe isheshe ibuyele emuva noma ingane jazi ingane ethanda ukucaluza lokhu uzoyochama. So ke kuba khona isikhundla sikaGosa, kube khona isikhundla sikaNobhala. uNobhala uba usekretary webandla lo owenza zonke izinto nje ezimalana nokubhala, sikathi umabhalane webandla. Bese kuyoqala kuba khona isikhundla sobushumayeli. Isikhundla sobushumayeli, umshumayeli akancwabi. Bese uzoqala isikhundla bese kanje isikhundla sobuvangeli. Sengikhuluma ngezikhundla ke manje kuyaphezulu zabafundisi. Isikhundla sobuvangeli, emva kwaso kube khona isikhundla sobudikoni. Kube khona isikhundla sobufundisi. Kube khona isikhundla sikamongameli. Kube khona isikhundla sikabhishophi. Bese kuzoba khona isikhundla sika-archbishop. Bese kuba khona esinye isikhundla akusisi isikhundla kodwa kuya ngesevisi yebandla. La uthola ukuthi umuntu khona usebizwa ngomkhulu webandla noma ngogogo webandla, yabo. So ke lezo khundla ke izona izikhundla ke ezikhona lokhu nje eZayoni, yabo. Izikhundla njengomphostoli hayi besinganazo ngingazi ke manje kodwa nje njengomphostoli o-apostoli cha besinganabo. Yize kodwa kuyenzeka ukuthi ibandla eliwukuthi Apostolic Church in Zion, yayibona lonto le kodwa ilokhu nje isikhundla sokuba umphostoli cha asinaso. And then lezi zikhundla ke njengoba zikhona ziyabanga, ziwumbango lezi zikhundla. Kufa abantu mabengafanga abantu abanye baqoka impela ukuthi umuntu ashiye ayovula
elakhe ibandla mayebona ukuthi cha lesikhundla lesi angithi-ke eZayoni kahle kahle kudala noma ake ngithi ake ngibekise ngebandla bengikhonza kulo mina. Ibandla bengikhonza kulo boqala lapha kuba unobhala yabo. Then mawukade ube unobhala-ke kuyaziwa ukuthi-ke mhlawumpe-ke uma sekukhushula mhlawumbe bekuba uGood or amadokodo abantu bayakhushula ekhondweni kuthiwa bayaphakanyiswa ya. Then bayaphakanyiswa mhlawumbe uyaphakanyiswa kwamadokodo yolokhu kuthiwa i-conference ukuba lapha ko-September, November, September, October, November or ngo-Good kuba ngo-March, April yabo. Izona nkonzo lezo obekuyizona nkonzo ukuthi iphakamisa abantu zigcoba abantu. So-ke lapho-ke ake ngithi-ke emabandleni-ke lezo khundla lezo njengoba ngisho nithi yikhona ayikhokheli yabo, kodwa ngendlela abantu abayithanda ngayo nabayikhonze ngayo zisidalele enye i-chaos emabandleni. And uma ngikhuluma ngey'khundla mina ayithandi mhlawumbe amadoda kuphela, ngisho omama bayithanda iy'khundla yabo kakhulu kangangokuthi uma ebona ukuthi ubaba wakwakhe isikhundla esithile akasitholi, nawe uyawufaka umoya ne-influence ukuthi hhayi nje baba kabani, hhayi cha lapha nje kwenzeka kanjani ikhushula ubani. So ake ngichaze ukuthi usuka isikhathi esiningi noma imvamisa mawukade ube unobhala uyakhula uyoba umshumayeli yabo. Usuke kuba umshumayeli uyoba umvangeli. Kudala eZayoni kuyihamba zonke lezi y'khundla uyofika nje ku-Archbishop usuka le phansi yabo, usuka le phansi. So-ke kodwa-ke manje-ke sekenzeka umuntu ngoba phela ibandla selike livulwe nje nangoMahlathini ayivulele nje ibandla. Uma evula ibandla unomkakhe noma unentombi yakhe leyacula nayo ngoba amanye amabandla ngike ngakhuluma before ngikhuluma ngendaba yama-leader, ama-chorus leader aseZayoni ngokubhidliza amabandla, ngokubulala amabandla nangokufuna ukucula ney'ntombi zawo emabandleni yabona. Leyo nto leyo enye yezinto ebhebhezela ukuthi o-chorus leader uze naye sethi uyagoqoza usevule elakhe ibandla yabo. Phinde kuzoba futhi abaprofeti nabo banalo lento yokuthi uma ebona ukuthi hhayi engathi aka-recognize, uthola ukuthi umuntu ngisho akakwazi ngisho ukuvula inkonzo ngokwaseZayoni kodwa mhlawumbe usebona ukuthi une-following anayo, angakwazi ukuthi naye avule ibandla gwaqazise la gwaqazisa khona. So-ke iy'khundla-ke njengoba ngisho uyasuka kubunobhala uye kubushumayeli, uye kubuvangeli, uye kubudikoni, uye kubufundisi, uye kubumongameli, uye kubishophi then archbishop. Ziningi-ke iy'tori esizaziyo ngamabandla la uthola ukuthi khona ake ngenze nje umzekelo. Kwake kwenzeka ebandleni lethu la sathola khona ukuthi kunomuntu okwakufanele labantu basey'khundleni ayilingani yabo. Then wapromothwa lo munye wazoba sesikhundleni esilandela esalo okwakufanele owayekade ngaphambi kwakhe. Kuthe makubonakala inkonzo iqhubeka kwase kuthi o-archbishop abanye base bephakamisa lo mfundisi owayengemuva komfundisi owayekhona, sho nje owayemvangeli. Bathi akasuke ebuvangelini ayoba umongameli yabo. Usuke ebuvangelini, mawusuka ebuvangelini ngoba nalesi sikhundla somdikoni isikhundla esasingekho kakhulu kudala, sibe khona nje lethanyana. Buthi mawusuka kubuvangeli vele uye kubufundisi. Buthi mawusuka kubuvangeli uye kubufundisi. So-ke kuthe makwenzeka-ke ebandleni lethu uthole sekufanele kwakufanele phela umfundisi asuke ebufundisini ngoba kwase kunesikhundla sikamongameli angithi, asuke ebufundisini aye kwesikamongameli.
bese lo umvangeli asuke lapho aye ekufundiseni, washintsha ukukhuluma, kwathiwa lo umvangeli uphakanyiswa ukuthi ayoba umongameli, upresident, yabo. Bayibeka-ke izathu abayibekayo ukuthi ususelwani, kodwa zayingezwakali ngoba owayewumfundisi kwakungakaze kwenzeke phambilini ukuthi umuntu ajambe isikhundla asuke ngapha, noma ethiwa wayenamava angakanani, bekuhamba ngolayini ukuthi ngempela kusuka olokhu nje okuleso sikhundla leso akajambe isikhundla, ajambe lo khona aye ameqe ngaphezulu aye kulesa sikhundla. So kwenzeka into enjalo ayibanga nomthelela omuhle. Ngicabanga ukuthi kwelethu nje ibandla lokho ikhona okwadala ukuthi sigcina mhlawumbe siqembuka more than 3. Ngikhuluma ngebranch, angikhulumi mina angikhulumi ngebandla lonke, ngikhuluma ngebranch nje yethu. Iyona nto leyo in my view eyadala ukuthi ibandla lethu ligcine liqembuka liba amaqembu. Namhlanje lisaqembuka, kodwa ngeke ngisakhuluma ngoba nami ngisesibe umuntu ohamba nabo ngaleyo ndlela, sengaba umuntu nje nesikhathi eside ngagcina ukuhamba nabo esontweni. So-ke mangisachaza-ke indaba yey'khundla-ke, maningi amabandla kuleyo y'khundla. Ngikhumbula kwelinye ibandla nje elikhulu elikhona lokhu nje eNyukhasela, kunebandla elikhulu lapha eNyukhasela elinendlu enkulu nje, ngeke ngilisho ngegama. Kwake kwaliwa kakhulu, kuliwa phakathi esontweni, kwaqhuma induku, kwaqhuma iy'khala, kwafa amawindi. Yiyo indaba yey'khundla. Abanye ngendaba yey'khundla bayadlisana, udlisela isikhundla, yabo, udlisela isikhundla. Ngakulezi nkonzo ey'nkulu lezi, ugcina iplate uma ufuna ukulidla usulibheka ukuthi liza nobani, yabo. Yini indaba yey'khundla. Kuphinde futhi abantu mase bene-influence ebandleni, ake ngithi nje khona nje omunye owayonobhala, ngeke ngisho igama lenkonzo, khona lapha eMondlo, wayonobhala lo muntu lo. And owunobhala o-right, yabona makhulunywa ngonobhala o-right, ecula, ihamba ney'nsizwa, aziwa nje cha unobhala webandla elithize, uyacula, uhamba ney'nsizwa, indoda nje clean, wayinsizwa nje yayi-clean. And then lensizwa kuthe makuhamba ibandla labo nabo laba ney'nkinga, ngoba angeke sikubalekele ukuthi ibandla liyaba ney'nkinga. Ibandla labo laba ney'nkinga, laqembuka okokuqala. Ngoba phela yabona ibandla limane liqembuke nje, kuba khona yabona inhlebo, abantu bahlebana, kube ukungatshelani iqiniso umuntu mayephambuka, yabo. Kuzoba kubanga kwemculo, yabo, kubanga kwemculo, kube ukweyana kubaprofeti, uyabona ukweyana abaprofeti mabeyana. Lezo zinto lezo izona mbangela enkulu, izona zinto eziyimbangela enkulu yokulokhu nje yokuhlukana kwamabandla. Inhlebo, ungatshelana amaqiniso umuntu mayona, kube ukweyana kwabaprofeti. Lezo zinto lezo kube umculo, yeah, 4. Lezo zinto lezo izona ngqinamba ey'nkulu elokhu nje nebandla laseZayoni. Bese kuba khona okunye ukuhlukanisa amabandla, njengokuthi uthola ukuthi ngoba lezi zinto njengoba ngiy'bala nje zivame ukuthola ukuthi ihambisana nokuhlobo ngaphakathi, nokungayiphathi kahle kwabantu sexual. Omunye useshela intombi omunye useshela umfazi womunye, yayibona loo nto le. Thola loo nto lesigcina yenza ukuthini-ke, gcina kuba khona ukuhlukana, abanye behlubuke-ke, abanye-ke noma abanye bekunalento futhi ukuthi abantu abanegama noma abanedumela, like prophething, umuntu avele akhulume nje isinoma isikanjani, yabo. Ngoba ukuprofetha sisakhula kwakuyinto kwakufanele ukuthi ube nenhlonipho uma uyenza. So uma uzoyenza nje isinoma isikanjani, ngisho abe kuthiwa right, kwakuthiwa hlonipha, ungatsheli umuntu ukuthi uyathakatha.
babe khona babekwenza lokho, kodwa nje into esisakhula kubaprofethi ababekhona phambi kwethu yayingenziwa leyo nto leyo. Kodwa ngokuthi-ke abantu-ke base bethanda ukubukwa-ke nokwaziwa nokuzakhela amagama, ngoba lento yokuzakhela amagama iqamane. Kodwa-ke ngila ekuthenini-ke amabandla amaningi abulewe zikhundla. Iy'khundla ziwaqedile amabandla. Iy'khundla ziwaqedile amabandla. Kunabantu ngenxa yey'khundla abaphuma, yabo, baphuma bethi bazama nabo ukwakha ilokhu icagogo zabo zamabandla, afa amabandla. Kade ngisakutshela ngale nsizwa yawunobhala nje. Le nsizwa yawunobhala kwakuyinsizwa nje sasiyithanda, ngisho nathi singekho ebandleni layo. Ibandla labo uma silibuka uyazi ukuthi vele uma bekhona kuzobe kukhona le nsizwa, yabo, isebenza nje futhi ku-right. Le nsizwa yathi isuka lapho sihlukene ibandla lokuqala, ngezwa nakuthiwa isihlukene nebandla naye isivule la ibandla. Ngathi ngiyafika komunye umngcwabo bese ngivele nje ngingasalokhu nje, ngingasesi umuntu oyesontweni. Ngayibona, ngibona isifaka impulampula, ngithi hawu, lensizwe siyafaka impulampula, kuthiwa hayi uswaqembuka lo muntu. Hayi, waqembuka wayaphi? Kuthiwa hayi nawe uswavula elakhe ibandla. Umoya wami wabuhlungu ngoba angisho kwangafanele akhule, kodwa ngiyacabanga nje ukuthi wahamba cishe kuleli bandla ewumshumayeli, ngoba ngathi wayesesukile kulesikhundla sobunobhala esewumshumayeli, yabo. Iningi-ke nje into eyinkinga edalwa zikhundla, ngoba ukufolokohlela okukhona la ekhundleni phela eZayoni wawunganikwa isikhundla ungaganiwe. Mangikhuluma ngokugana, abantu bayazi mangikhuluma ngokugana ngikhuluma ngokuthini. Siyoxoxa lokho ngelinye ilanga masikhuluma ngokugana eZayoni, ney'nto ey'ningi zenzeka maqondana nokugana zamosha ibandla, yabo. Ukugana kwagcina sekuyinto nje engathi ayiqondakali, kanti ukugana abantu bayazi ukuthi ukugana kuyini. Esinguni nje, because phela iZayoni ibandla lamanguni. Amanguni ayazi makuthiwa nje uganiwe kukhulunywa ngani, yabo. So abantu uthola ukuthi abantu sebeyaxova, abantu sebegijimisa iy'khundla. Omunye usefuna, angithi ukuba umshumayeli nje uba umshumayeli noma ungaganiwe. Ukuba umshumayeli, uba unobhala, ungaba unobhala ungaganiwe, kodwa awubi umvangeli ungaganiwe. Ubungabi umvangeli ungaganiwe, ubungabi umfundisi, umdikoni ungaganiwe. Angiphathi ukuba u-archbishop. Abantu abanqeni namhlanje ukukhuphula umuntu bamsuse emongamelini, umuntu esedivozile, kodwa uze kuthiwa uphakanyisa yedwa, unikeza isikhundla sobishop, omunye sobu-archbishop, kodwa umuntu udivozile, yabo. Mhlawumbe omunye udlulelwe unkosikazi emhlabeni. Izinto esigcine siyibona emabandleni eZayoni ebekade zingekho lezo zinto lezo. So iy'khundla mfowethu, nawe dadewethu, iy'khundla eZayoni zilimaze kakhulu ibandla. Abantu into ebesiyibuka, abantu bazi kahle ukuthi umthetho uthini, kodwa abantu umuntu avesana afuna ukuba umfundisi ekepitisa umuntu, afuna ukuba umfundisi. Uba umfundisi kanjani okepitisile? Akulotsholwe, akhishwe ngisho isiqhano kulowo muzi. Abantu bathathe imithetho abazi ukuthi kwangeyama abantu. Uze abanye sebethi hayi imithetho yakudala leyo, sebexova, yabo. Izinto ebesiyibuka lezo sezenzeka, umthetho usulahleka. So-ke yini kujahwe zona iy'khundla, yabo. Iy'khundla ziyingozi ngoba even noma sekuwamalo emithingini, angithi uma kuzoba ne-conference noma kuzoba nogudi, ila khona-ke iy'khundla-ke beyilokhunja khona. Iy'khundla wena wabona kupolitiki, abantu bayafisa ukuba abafundisi, abantu bayafisa ukuba obhishophi, kodwa umuntu akunasikole umuntu asifundelayo sokuthi ngempela yini. Uma ungambuza ngithi ngoba ufuna ukuba ubhishophi kuleli bandla, yini ofuna ukuyishintsha kuleli bandla, noma ufuna ukuyengeza kuleli bandla, noma ongasinika yona. Angazi noma ama-interview ayenziwa noma ngaze ngibe kuphanele okuthiwa abantu bephakanyiswa ngokuthi mhlawumbe umuntu usene-long service.
ugcina umuntu ephakanyiswa or sekuyabonakala uyaphakanyiswa naye ukuthi cha akabe sesikhundleni esithize, ngoba uyabona mfowethu kunzima ukuthi ngisho ukuba inkosana nje ekhaya, ngikhuluma nje ngesikhundla naso sibalulekile leso sikhundla. Makuthiwa nje uzoba inkosana ekhaya, yabo, fanele uyibuze nawe ukuthi kahle kahle lo mndeni ngizowenzelani mina, ngizohamba futhi ey'misweni zobaba, uyabona, yini ewushintsho noma engizoyishintsha mina noma engizoyenza ukuthi lo mndeni going forward waziwe ngayo. Ububona nje abantu bangene nje ey'khundleni, umuntu angene esikhundleni abe yilento le ebekade yiyo esesikhundleni esingaphambilini, kuthungiswe lowo mjiva, sishaye imali sibathungisele lezo mpulampula njengama-branch, bembathiswe, kukikizwe-ke kujatshulwe. Kodwa mase kubuya, okay, sesikwembathisile, wembethe manje impulampula yakho, ngabe imhlophe, ngabe ihlaza, ngabe i-navy, yabo. Usuwembethe-ke wagcotshwa konke kwalokhu nje nomkakho wanikwa isiphila. But uma uthi uyabheka umuntu into azoyilokhu nje azoyenza, umnike nje u-3 years u-5 years, ayikho umuntu into ayenzayo engako. Ibandla landi, bekade futhi engalandisi nebandla ngesikhathi eselesikhundla lesikade ekuso before. So even esikolweni ngoba abantu abaningi abanye, enye into abantu abangeke banitshele yona, abantu abebephuma eZayoni, or ngithi abantu abebekade beya ema-university eZayoni, iningi labo belithi uma libuye e-university akasabuyele enkonzweni kade ekhonza kuyo. Umangalo lokho kudalwa yini? Enye yezinto, ngesikhathi abantu beselokhunjeni bese ey'khungweni zemfundo ephakeme, bafike bathola abantu laphayana abachaza izwi ngendlela ethuthuke ngenye indlela, yabona, abantu abaye ema-Bible school, abantu abazokuchazela o-hermeneutics, bakuhlaziyele ilokhunja iBhayibheli, o-exegesis, yabo. Uma uyibuza umuntu owubhishophu lo eZayoni akazi nokuthi yini leyo nto leyo, kodwa lokhu uyahamba neyikhundla and uyayifuna lezi yikhundla, uyayifuna iyikhundla. Ma kususa umuntu emva kwakhe ongathi i-theology yakhe iyalikhulisa ibandla, akafuni, ufuna ukuthi kube ulokhunja, ufuna ukuthi kube kususwa yena, yabo. So-ke iy'khundla-ke bafowethu zilixove ezaliqeda ibandla, kangangokuthi baningi abantu abanye abayeke ebandleni ngoba sebeqembuke nabanye namhlanje badla utshwala, yabo. Yingakho umuntu osuke ephuma evangelini avesane adunguze vele elokhunjeni ezweni, umoya wami ube buhlungu ngoba ukukhonza, mina njengami nje ngeke ngimforce umuntu ukuthi akakhonze noma akhonze ngenkani, uxolo. Kodwa inkonzo iyaba lokhunja uzothini, iyabavikela abantu ey'ntweni ey'ningi ey'suke zingabalimazi, ngoba akusinoma ubani okwazi ukuba ne-self control, okwazi ukuba nokuhlakanipha kokuqonda ukuthi cha, lokhu akumele ngikwenze ngoba ngiyasonda, lokhu nje akumfanele umuntu, yabo. So-ke into-ke eyenzekile ngendaba yeyikhundla, abanye bavula amabandla, afa amabandla, and phela ma uzofike uthole usuphumile wathi uvula ibandla, lafa ibandla, ma uyoyinikela kwelinye ibandla, uyoyinikela manje, kuyaziwa ukuthi isikhundla sakho kwakuwukuthi uzofica kukhona abafundisi bakhona lapha. Yingakho abanye umuntu egcine sesonta ney'ngane zakhe ngoba angeke asakwazi ukuyinikela kwelinye ibandla. Yini ubambelele esikhundleni, yabo. Iy'khundla angazi mfowethu, angazi iy'khundla ukuthi iyolungiswa kanjani indaba yeyikhundla, ngoba ngangithi mina kwakungalesa sikhathi sethu, kodwa ngiyabona namanje bangichaza ukuthi lo mfowethu owayekade unobhala, phela ngikhuluma ngensizwe eseyintsha, naye siyavulela ibandla, njengoba ngisho ukuthi ngahlangana naye emngcwabeni naye sincwaba, ngamangala ukuthi hawu lo muntu lona wathi hayi usaba umfundisi, usaba nebandla. Ngiyakhumbula-ke Ghana, kodwa nje siyakubonga futhi ukuthi wathi noma enza lokhu akwenzayo-ke naye kwaba ukuthi useganiwe, ngoba enye into ebuhlungu
eyenzekalayo emabandleni, awukwazi ukulokhunja ukuvula ibandla ungaganiwe. Awukwazi ukuvula ibandla. Ungaba umshumayeli ushumayele under umfundisi othize, under umongameli othize, kodwa na kanjani fanele wena ugane ngaphambi kokuthi unikeze izikhundla zokulokhunja, zokuba umvangeli, uvangele, zokuba umfundisi, ngoba vele uvangeli nomfundisi umsebenzi othi cishe ufane. Bobabili labo bantu labo banemvume yokungcwaba, kodwa uma umshumayeli awunalo igunya lokungcwaba. Uyabo, awungcwabi nje uma umshumayeli. Awungiphathi-ke uma unobhala, and awudlaleli kuleyo nto leyo. Ngaphandle mangathiwa ngempela kulelo zwe akekho umuntu onaleso sikhundla, ngoba ngisho bekuthiwa emngcwabeni, lo mngcwabo uyakuwo, uyafika endaweni kufika umfundisi wakwelinye ibandla, lowo mfundisi ofanele umnikeze istage sokuthi angcwabe. Awungcwabi ulokhunja umshumayeli noma ungaphansi kwaleso sikhundla leso. So-ke indaba yekhundla bafowethu, sophinde ziningi kakhulu iy'nkinga esiy'bonile emabandleni maqondana ney'khundla. Ziningi.